What's going on, beautiful people? This is your boy. Boy, the blessed man. Baby. Today, I came with a different style. I came with a different one. I came with the new one, the new release from Don King featuring Sky Wanda and Q Twins. You know, when Mark on my Q Twins, you know, this is one best I ever had. I only hear 2 clicks of him. I think the song is good, but you're gonna hear it now. It goes like this. Sangiqinile abangani sebengilahlile abanye ngami bakhulumile kufikile indlebeni ngizwile bebesitshela ukuthi ngwile kanti ngiqhuzukile ngivukile isocial sakhona empilo bebehleka mangilambile manje mina othenga igrosa sengiyabuzwa sidla nini bebengibuka buka bengikhulume kasi uphuma nini mina ngqonqozile clever bekuvaliwe dolo phansi ngathandaza bheke iminyango seyivuliwe baba somandla ngiyabonga bonke emswaneni ngale ngoma kwabangona sengiyaxola noma bangishiya leyilona kodwa wena ukhona wena baba uhlala unami ukhona lapha engikhona ngoba ukhona plus ngizalwa nami ukhona Take it jump pull up phambi kwezitha zami nasemgwaqeni makushuba kodwa uhlale nami uma bengizama ngaphana ngapha unqabe nami ngeke ugcinela abazali nabantwana bami ngoba iningi inkinga impilo lesayincenga baba thethelela izitha zami baba thethelela izitha zami noma bangangilahla noma izihlobo zingihlamuka ubaba usangishilile webaba ngiyabonga noma bangangilahla noma izihlobo zingihlamuka ubaba usangishilile webaba ngiyabonga
As I told you, this song is on fire. Dan Kane come with a new style. I shout out to Dan Kelman. Shout out to Dan Kelman. This is a beautiful song. The song is on fire. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, subscribe for more. Come baby. Peace.